Uma sithe no uzojumpa ngapi kwibhode no. Uma sithe yes uzojumpa ngapi kwibhode yes. So it requires you to focus extensively. Si understand sonke ngithi. Aniboni? Okay. Left wakho yes na if right wakho no. So mangithi asiqale demonstrate mangithi no nonke nijumpa ngapha kwa right. Mangithi yes nonke nijumpa ngapha kwa left. Understand la ngithi? Okay. Okay. Okay, 3 2 1 let the game begin. No. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. Youth and Dal has been eliminated. No. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes. Oh, mama, they've been eliminated. Yes. Youth and Dala has been eliminated, both females and males. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. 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 Sunday school has been eliminated from the male side. No. Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. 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 Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. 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 No. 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 Yes. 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 Okay, Sunday school has been eliminated, both male and female. Wesithembe wena babuthwala. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. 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 Babuthwala uyakopela. No.
Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. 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 No. Yes. No. Yes. Ayizindala zombili. No. Yes. Yes. No. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. For the second game, EU takes the prize again. Hey. As prophet escape impela. Loku abekuveza ukuthi kuvele nibanikeze. Hayi. Game elandelayo. Sesifaka ubabusibia manje. If you celebrate. Also ithinda usibiuze ukuthi
Sodwa kulaba bade bekhona ngaphambili. Woza bakungampala. Woza. Sale school again. 1 2 yabo 4. Abawu2 bazohlala phansi. Abawu2 bazoma ngapha. Sizoba blindfolder emehlweni bengaboni. So ngoba babusotobe uqondana no partner wakhe, ngamphala uqondana no partner wakhe. Nina ningaboni ngapha, uyahamba no banana uyofunza upartner wakho. Ungaboni. Mele dlu banana. Banana wakho. Ule usibili. Kuzobonakala. Sambe. Okay. Send ready, I'm a contestant. Babus, we ready? Babu Ngampala ready? Okay. On the count of 3, 2, 1. Go. No, awuvumelekile umthini. Hayi no How Kusho mawusarenda uthe sengihlulekile. Esarenda ngampala. hayi babusbiyo usebenzisa isandla hayi
Hayi baba usibi umthida la. Obaba bawinile. Hayi uprof nababa usibi bayasiropa. Next. Sekuhlala baba usibiya manje ningqomphalala wozani madoda. Ngizomaleni. Okay. On the count of 3, 2, 1, go. Isiphelile. Females. So you get maleni. Wethembekile wena mdala wezinsuku elakhiliswa libuyele emuva ayibo ungena nathi wena udishi lo mlilo Mama. ngaphakathi kwethu kunomlilo ovuthayo ngaphakathi kwethu kunomlilo ophula amakethala say ngaphakathi kwethu kunomlilo ovula iminyango ayibo ungawudisi lo mlilo sithi ngena nathi abunyakasa kancane unyakasa uthi ngena uthi ngena Silomilo Sitingena nathi Sitingena nathi Sitingena ngena
sambe. Baba sikubonile kuShadrach Meshach Cela amabhanana la. Okay. From the count of 3, 2, 1, let's go. No, hlehla Mpumi, ungamfili ngeenyawo. Mpumi uyarobha. Yeah. Hayi. 1 point, 1 point, 1 point. Andropha bakithi. Mina ithi ngoma ngena nathi. Uqedeleni lo yokuqala. Qedelani loyo. Ndisebenzisa wona. Sensini somusha. Cela niqedele labo bhanana. Asambe nje asambe khona. Iyouth isina 3 points. Yasilida. Hayi vela ayi. Kuyacaca. Okay, send ready angithi. Okay, on the count of 3, 2, 1, go. Usho ufuna ukusarenda uthi ngiyasarenda. Lutho. 0 points.
Next. I celebrate you, thank you, boy. Bamba, this is game number 4. Babuye, where was B? Where was B? Game number 4. Sevenza imaths ke manje sibona abantu babephuma ngaphandle makuyisikhathi eclass. Imaths. Sondelana. Sondelana. Sondela mfumbi. Tu mama ya, tu mama. So, into soyenza. Okay, sambini simeni kanje. Asikhethe nazo izitulo. Siya balance. Shota ba. Sekhathele ngampala sifaka ugatshe. Woza ubugatsheni ese. Woza gatsheni. Asimeni la singapha. Yeah, kancane ngapha. Ugatsheni mlande ugatsheni. Mthetho kuyaphuthuma. Sithini score? Ubani abalidayo? Into encane noma into endala? Encane. Oza kacheni ungena ngapha lo. Uyitendala hosi. Mana khona lapha. So when you number 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Number 8. So when you ibalo. For example, mangithi 3 minus 2. Umuntu me number 1. Uma ngithi 3 minus 2 anti 1 wena fanele uye phambili nakhona sinika only 3 to 5 seconds bangithi 10 minus 8 fanele bese uya respond sikubona uza la kwaphela isikashana unga respond sewushile so out magithi 15 minus 7 monga respond kanjalo so sizokwenza kanjalo waza Thabisa nazi inamba okay
of kanjani ma? Answer ka-9 sibonga ama-answers kuphela mangine-answer ka-9 nangeke ungamusho. Okay. 9 akekho ugcina ku-8. Oh, okay. Gcina kuma contested ay-8. Yes, ayi-8 then Isangola la khona bese lisavulekile isango Okay ma. Senza kanjani mase 16 minus 10? ngithe kuwe shiya phansi indaba yosawoti isangola Kuma khona number 6. shiya phansi indaba yamanzi ngeke isasebenza manje yebo-ke isango ujesu mayefika kalokhu echaza into eningi mfundisi phamandla awusondele mkwethu mayefika kowesifazane wasesamariya emtshela izinto ethi lo wesifazane umkhulu yini wena kunobaba mkhulu akalokhu ujesu ekhuluma indisichithi isikhathi esiningi sikhuluma indaba yobaba mkhulu mfundisi sikhuluma indaba yokuthi abantu abangaye ekuthenini kulungile ma ubona ukuthi amanzi lawo Okay, so I understand the rules ukuthi kanjani. Okay, contested number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8. Inumber zenu lezo. Yes. Nina ngama answer kahle kahle nina. Yabo. Uma ngisho ilokuzani isibalo mhlawumbe mangathi 5 7 plus 1. Yes, 8, correct. 16 minus 10. Correct. Ayo baba ngiyabajulukisa. Eh. 10 minus 1. 10 minus 9. Five plus 0. Eight minus 4. Seven minus 4. Five plus 4. 1, 2, 3. Okay, good night. Seven plus 1. Well, let me move, ma'am. 5 plus 2. Okay, siqhubeke. 10 divided by 2. Out. eliminated out. U10. Right 5, right 5. Right 5. Out. Yebo. I-right ingane uphumele. 2 times 1. Akekho sure. Right. Right. 9 divided by 3. Ushir. You. Oh, 3. Oh, okay. 10 divided by 2. Oh, 5 will be pumil. 1 times 1.
Okay. Imapha ama-contestant. Okay. Hey, sengizosha ama-exponent phela mina manje. Hayi ngeke ngiwasho ngisho into simple. How? 5 divided by 5. 1. Awubatshela uncle. Okay. 6 divided by 2. Pumil 3. Okay. How? 8 divided by 4. Okay. Hundred divided by 50. Upomel. No tune pomel. Out. Ayingathi bengabhala iy'namba zabo sengikhohliwe unumber 1, unumber 6, unumber 5, unumber 6, unumber 8, unumber 7, number 8. Okay. Ngisho ukuze ngizobona uzobhayiza. Izivi isibalo man asifaki ngana ama-exponent wana yilezi ziyangixaka zilula kakhulu. No. Nikeza Morin. How? 17 minus 10. Out you can get. Three times 2. Four plus 1. Lo muntu evasithi udinga i-square root esokhipha 1 ya. Okay. 8 times 1. 3 times 2. Divide by 3. 3 times 2 divide by 3. I get 2. 3 times 2 is 6. Divide by 2. You go, Divide by 3. you go back to 2 foot. I go 2.
Akekho. No 1, no 5, no 6. 156. 7 minus 2. Aye. Zilula. Aye. Seleba 1. Selu 1, selu 5, selu 6. 25 divided by 5. Yabona. Beze ngaphandle out. Bamemeza the answer. There's 36 divided by 6. Uyaguess. Shithi number kaMpumi ilula kakhulu. Niku 4 kakhulu. 4. So 4. Bawusibiye 1 6. 4 no 6. Your name is 4. Ngisacabanga ngeinzima bosibiya. Ngithi no 100 wakumath lethu wena. 8 divided by 2. 17 times 3. 17. It's more than inamba ekhona. Yeba 3 kangithi. Ngibambela mama ngivele ngisebenzise yami ifoni. Okay. Hayi ngeniminiso Draw draw. hayi draw. Draw draw. How many points? Abantu abasha 4. Oba how many? 2 man. Lutho 2. Abantu abawinile abantu abasha. Abantu abasha. Woza mfume. Bapha abantu abasha abazo celebrate into yabo. Bapha abantu abasha basondela. Bese nabo. Ozani.
ngabe bewina first game owine first game akeze first game akeze first game yokuqala bosibi bungekho first game what's a passati celebrate her. You can do better. Then game number two. Game number two. Game number three. Game 3 gcine kuba kuneba nonke Number 4 sibambe i-draw. Number 4 sibambe i-draw noLuxana. No, but this game ukuthi ubani abagcine bewinile la like i-group igcine winile. Wine ngakho baba. You tendala iwinile lapha. Wine nabamba ngakhe. Ngapha omama badliwe wena ube yi1. Nanga ube yi1. Ushuthi kunomama nobaba. Uwinile. Shothi na iza ngapha. Iza ko baba. Shuthi yabo. Nako mama shothi yabo ngoba yibo bowu2 ibalance kubo. Hayi. Elila. Oza babusonto mana ngapha. Celebrate. Oza basathi Kacheni. Game number 4. Last game. Celebrate. Assuming so can celebrate, we are done for the day. Welcome to the month of September. Spring season. Two. Umuntu abuyisela isitulo sakhe phakathi.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Celebrate Jesus.